Kubatshazwa indlela uRelebohile uMofokenga ekade eqeda ngayo amadoda kwi-Supersport United. Mbukela ngibingelele kanti ngikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Ishiya abalandeli bebamba amakhanda indlela uRelebohile uMofokenga kade edlala ngayo izolo ngesikhathi Orlando Pirates edolana mathupha neSupersport United emdlalweni obungolesibili ngehora lesikhombisa ntambama. Abalandeli basale bebamba ongezansi ngokudlala ngokuzimisela kukaMofokenga ngendlela kade lalisa ngayo amadoda phansi. Nanoma ngaphumanga negoli lomdlalo emva kokuba athola amathuba amaningi okulivalela inethini igoli, kodwa abalandeli abagqizi iqakala lokho babaza ukuzimisela nokusebenza kanzima kukaMofokenga. Bazakalisa okukhulu ukuziqhenya kwabo ngaye nokumfisela kuhle konke ngohambo lwakhe ne-Orlando Pirates. Mbukeli, bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lakho kwi-comment section melana nalolu daba ebese ngikubamba kwenye ividiyo elandelayo. Sengiphuma kanje, usale kahle.